Hayi njalo ayijiki-ke uma isinje. Yebo. Ya fusekwe. Bengithini konje? Madoda. Abanye babhisi. Hayi sinegodle emanzini. Nawe unesigodle sasemanzini? Unazo? Emakosi. Holy waters unayo. Ikuphi yakho use-KZN noma ikuphi iseKurumane? Uma esho njalo nize nimbuze ukuthi uzilaphelani izilonda kubantu kubacabelana abantu. Nize nimbuze ukuthi uma unjalo usuke kwenze njani uma kuyinto ayihlanganisayo ayigcobe kumuntu ngomzimba physically uma inesigodlo emanzini. Niphile njalo niyezwa. Hayi asiqhubeke nowethu umsebenzi othina la emakhosi. Hayi nawe unesigodlo emanzini? Hawu damn it man. All right.